nali thathu mfethu kunini ngikufuna Ayisho ngifuna ngisale. mina ungangijwayeli kabi ne Maye ngifuna bona lokho. amanibona ngifuna sikhulume yabo futhi manje ngifuna sikhulume ngalokuxabana kwethu mana mfethu hayi siqabaniswa amantombazane yenziwa lento le siqabanela iskate nje singamajiki Ngasho ukuthi akukhulule kakhulu sakhe lapha vele manje. kanti ngiqeda ukuthini mfethu lo December mkhulu kakhulu for ukugijimisa amantombazane special mawusayishela hayi anginawo mina lawo manje manje nginawo manje ukuyodansa nje nokubamba ubhiya kuphela nje Akulungile madolo ngiyakusho. Ngizwile bathi usinda kabuyanga ereze kanti since athuse reze yabo kanti ulaphayana yibo izosengikhiphila mfethu ngizobuya ngikufonela ngizobuya ngokubona ngeke ngifonele yazi ngishayela mwana yazi mfethu kade ngisevu imali nyaka wonke ukuthi ishonepha angayikutshela ngiyazi nganofana nami yazi hayi nami yazi niyami imali inyamalele enutata wethu ubhizi ubhekana nama-price wemoto lana ngisola yena ukuthi unesanje hayi yabheda mnganami sasina nemali yokugroovini Bana sinamali yokuthenga utshwala amathikithi hayi uyabona nje ukuthi sibroke siphuzana nama-energy drink ngathi simasoccer player mfethu kodwa kusenani usibuzisa usizame ngawo lo shwela nawo akawuthi qhaphela na and then ninaphuza i-energy drink ndlala siphi sport ngoDecember ngikhethe mfethu akusiyeke isidileni inkinga zethu mfethu December anikwazi ukuba broke indlela zokuthola imali ziningi inkinga ke ukuthi zinobungozi ke le ndlela zempela wena sana siyo bangani bakho ngishwela iza nendawo size nehlelo okay bafethu ayilani uDecember nithi manje amabonus aphumile nina and abantu bahlezi baphethe ucash so nina nithatha lo cash kulabantu yabo wena uba nje ngibona amaphaka ngathi ngifuna ukuthi uba inkunzi cha angisho ukuthi masawuthi inkunzi lenza lisabe kakhulu asithi uzoba crime unit yabo uzocollecta nje i-tax kubantu kahle wena umsebenzi wakho kuzoba yini no mina umsebenzi wami uqinisekisa ukuthi amaphoyisa ayihlukumeza operation yenu yonke into irana smooth and manje ngizoba mphathweni imali eniyenzayo every day ngithola 30%. Awulazana ushwela lapho siyo bangani bakho 20% u-right for anginegotiate ke mina it's either 30% on yaboshwa sekuphuma kini ke madoda ayi isithe mfethu ake sithi kudla amathambo engcono sicela ushifte nje kancane sidla amathambo engcono hamba ase azibhema ngingana khulwa ngimthanisisa kahle maka awusho siyayeka noma siyadona ngedile ayi mina mngani bengizothi singayijoni inkinga manje sibroke sure futhi yenze nemali eningi lana anokushare yahlukanga nale genga le yento forex manami futhi sisebenzela le weekend le phela noma siqeda lapho not in and out singaphuthelwa ubumngani yani ayekhulkhethi jo ushayisana zin oze awuthinsizwe hayi hle kumfethu sokujoyina yabo but only for lo December phela akuna flow marazo plus ni clean yakho uzonsuspect ukuthi ithi ngamaphara I mean crime unit that's a fire ngizabona bafethu mfethu yabo sithatha phuza ne-energy drink so sinayo energy for umsebenzi wethu hayi mfowami ngilibona icala hayi singene emsebenzini nakuba nenkinga izalungisa igazi yakho yes Peter mfethu nenkinga eningabi ne and wayibuza mina kwangani wangikadisela ingane yini ngoba lapho uthi mangenza ingane yakhe ithakini ukhuluma nayo eqinile phela 2 weeks wonke ngane sekhaya kuye ekhaya comfort mina mangigcina ukukhuluma nengane yakhe nifonela ngalolu suku ngangitshela ukuthi asimise kancane ngizomashelana ngoba uDecember manje lo December mkhulu kakhulu amandla enginawo ukugroove nje kuphela ngiyacabanga lapha egroovini
ngiyasidansela kumnandi aqaleke ama-hard pains manje sekufanele ngiyeke ukudansa ngiyokhalela ingane laphayana cha and mfethu ingane yakini laphayana kabothabo ngithola khona okay right gezana lalela-ke yathi nomlando ngiyangikhohlwa ukuthatha inamba yalabo Baneza ukuthi khona amafuthi ebanzayo la. Yini ngiyabamba lo. Unye kuphethe ama-20 rand abusitshelwe ngamabhonus. hayi bafethu bafethu ake ngiqale ngami ukubamba inkunzi bafethu ngihamba nomndeni wami nabantwana bami ngitelelisa ngomndeni wami phela nini Hayi manje singaboni ukuthi unakhona noma sibamba inkunzi kurani. Test ama-skills ukuthi avuthiwe na. akhona ngiyavuma manje amethodzweni kuyi Ubona nemali thatha. hayi bafethu ende sinenkinga eyi-1 lana angazi amagameni Akuleka mfowethu. Unkunzi lona usiphanda. Sipha ke oyi-1 ke sipha ubufaka inamba ke la zokuxhumana khona yabo mara ngiyanivuma nushuni bafethu ningabambi mina Hey unamandla yo. Awuna nemali njalo. Wona nemali. phela ngiyangiphathe imali ngibe ngazi ukuthi ngi-organize i-crime unit yabo kumele uhlakaniphe analesiqongo ngiqeda usithola laphayana nje yabo Lama bonus usitshele ngawo la donation. no apply kimi ngiwashiya ekhaya ngiyangiphathe imali ngiyayazi into engiyenzile Emngani, khanela wakhila wagcina ngozi ngo-498. Yeah, of Oh afike. lo muntu ongana mazi bala sambishele ngaleyo nto nenyenye. ngihambe Hadi. sengizonithinta-ke Ayidlishe. bafusandlula lapha nestation ke ngithi ukubonana nalezi zami Sakamba. ezithi hayi awuzaboshwa Ngiyinkinga singawuya nalo